Ngiyabonga kakhulu nje umusa ngenzele wona. Bekade bengekho right, kodwa wangiphilisa isandla sakhe somusa. Bingelele ubaba umfundisi, baba umpostoli, umama umpostoli, baba umfundisi uMthembu, umama umfundisi uMthembu, umama umfundisi uZulu, obaba, omama, obhuti nosisi. Sami sifika kakhulu igama lethu Jesu. Amen. Ngizocela siphakame sivule inkonzo yethu. Igama leNkosi Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngosuku lwakhe asiphele namhlanje. Ngicela umama uMlungu oxolisile akazi ukuba kanye nathi. Ngeke ukuchitha isikhathi, ngicela amakhona uqhubeka kanye nathi la ehlezi khona ephakamise isandla sakhe egameni likaJesu. Akekho, siyaqhubeka. Makabongwe, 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 Jesu Kristu inkosi. Ngakho isikhathi ngizocela esihlokweni ezikhulu. Qala iqulu sengisetha lezi. Zinga.